Iqiniso, khona okhulumele abangani. Uqale ngokubingelela, wakhomba inqola kamufi, wathi, "Ngiyamazi mina lolele la." Siza wena uma phakathi nendlu, unikele ngokulalela. Mngani omkhulu, impeleko yakho umuntu ayikwazanga ukuphumelela. Ukudlula kwakho enyameni kumenze wakuthanda ukubona uhamba, ubezohluleka ukukumela. Qiniso elingenakuguqulwa, wena icala elingenakuqulwa. Isifundo usishiyile, uma ulwa impi yomphefumulo ngenyama, uhlezi uzohlulwa. Thina mngani sazi ubuhle bakho usaphila enyameni, ubuciko bakho bokuphila lobu obubeka emagameni. Kusasa kasingcwabweni sibeka inyama yakho, wena unendawo enkulu emphefumulweni. Uyingqondo etholakala ekuseniseni emphefumulweni, njengonogada sike saqokwa, ezinhliziyweni eziningi sibe iqembu sike sagqokwa. Bazona ngokubalekela qiniso, bajike endleleni sebesibona umnyoka. Maqede wena wafihlwa ingqephu ethiwa intandokazi eyichoboka. Ungalali ngokuthula, ulale ngamagama ngale kwenyama ayokuba ukukhanya okufa sekuphendula imfama. Nibe senimsize nina bomndeni laba abasaphila enyameni, nabelane ngefa leqiniso emphefumulweni, ngoba ngisho ebhala ukubona ukuba uyatotoba unyana ngale mbhalo, uthi umephupha konke okuseduze kukhumbuza ubude bokhalo. Uwumphumela wamaphutha, izifundo kanye neziyalo. Ebeyinkanyezi izolo unyana, ekhanya kakhulu kunakuqala. Sathi samjabulela, yakhala impunga endala, yathi zonke izinkanyezi zikhanya kakhulu uma sesiphangalala. Kuko konke lokhu ngimthole ekhuluma unyana, uthi bonke ubuhlungu bukhonela ukuxebula ubuthaka, ikakhulu lokhu bokuphila nokubuka imizuzu ikuna onke amaphupho eminyaka. Ethi, "Ngifisa ukuhluleka ngizamile," ngokuzama isenzo sokunqaba ukuhluleka. Sihlale saphuma inhliziyo, amehlo avuleka. Manje abantu bathi wena uyasihlupha, uthi yena usafunda ukuba sithande. Uma bethi umile, uthi yena kuye usazikisa izimpande. Mbali owaphuma inhliziyo osafisa ukubathanda, manje sengisele namagama awasho athi ithemba linamandla ngaphezu kwezinto ezisenza sifise ukuba sikulale. Aphethe athi, "Angisiso isigcawu sokusimela ubuhlungu, mina ngingumuzi wenkazimulo okhanyayo." Inkinga njalo uma ngithi ngiyaziveza embhalweni, ngiyanyamalala. Usandibula nokuthi ngimenzele inkondlo ekade ngimbhalele yona. Kunalento ethi kumina usambula kalelo uyavuka. Kunalento ethi usambula iphupho bayasibuka. Kunalento khona ozongitshela ukuthi usambula umdlalo lo, usambula ukhona. Usambula ubesimbulela iy'ngubo simbatha sifudumala. Usambula ubengayena umuntu, ubeyisidalwa. Usambula ngisho ehamba ubebhala. Usambula usuku kuyena bekuyikhasi. Usambula uphefumulile, wasiphefumulela sakhanya, ubright uphitho ngemibala besigqama ngokuthi siseduze kwaSambulo. Isambulo sifundisa uthando. Isambulo bewumlando ehambe ephila nathi kumuntu nomuntu. Usambulo bekuwinaliti ethunga siwukotini, ingqephu siswenka emahlayeni akho. Usambulo besinokufuna ukuthola imfudumalo. Usambulo omzima ukumbiza okhuluma ngegama lakhe enkathini eyedlulile, ngoba usambulo kuthina badlulile. Usambulo uyaphila bafethu. Usambulo ukwazi ukwenza umusa wokusithanda, edabukela thina sikhona la. Usambulo evalelisa ngembhalo ethi, "Angizwa nina," esho ukuthi uyahamba, ube umhambi, uhambo lude, ushilo wathi lumbi bafethu. Usambulo unathi kumuntu ngamunye ngamunye, nayithe ebisithungela ingqephu entsha emagameni. Usambulo bomlando osazophila ngaphandle kokwenza njengosambulo. Bafethu, asimdingi kulo mlando omusha, ngoba ukuhamba kwakhe kuzale uthando olusha. Usambulo bephelele, ubephelele kuthina, kumuntu ngamunye ngamunye. Bekumlimi usambulo bafethu, bekuyithongo kunzima. Iy'nsuku bafethu, angithi ngizohaya inkondlo eyayithanda uSambulo, kodwa angiboni ukuthi ngizoyikhumbula uma ngikhumbula uSambulo. Kunzima ukukhumbula iy'nto ey'ningi. Namhlanje kunoSambulo, iSambulo esambulela, sathi umnisi imvula, uSambulo benetha. Zonke iy'nsuku uSambulo esihlambulula, sigeza, sibe bahle, esincenga ezasiswenke. USambulo bafethu ube yithongo, uSambulo bafethu umzimba ngisho kulala ubuthongo kulezi nsuku. USambulo usisandile, ubesiphilela bafethu. Isambulo semfihlakalo besibolekiwe, ithuluzi elalizalela ukuthi lizosikhanda kulesi sikhathi. Hey bafethu, ukufa kuyasikhipha manje thina, ukufa kuyasikhipha thina, ukufa bafethu kuyasikhipha thina. USambulo uphile nathi, uSambulo beyinkondlo uqobo. Ngithi mina ke ngikhululeke ngayo. USambulo bewumkhuleko ogqokisa inyama, sibolekile ithuluzi elizosikhanda. USambulo bafethu esiphi isidalwa, usuku nosuku uSambulo bebhala. Kunzima ngisho nokumthela ngey'nyembezi manje, angifuni ngisho ukukhala kodwa kunzima. USambulo beyisibani, uyalazi ikhandlela elizele la kuzosivulela zonke iy'ndlela. USambulo beyokhanya ubright, upitso ubehlobile, bekuyithunga lenkosazana. USambulo bembalabala nje uSambulo. Namhlanje ubright, upitso, uphinki, kusasa uhlaza. USambulo ubeshintsha, yakwazi ukhanyikhanyi uSambulo bafethu. Ngeke umlimo womuntu akachazeki, ngeke umqede. Ayikho inkondlo ezombhala uSambulo ngoba yena siqu sakhe ubeyinkondlo bafethu. USambulo besithanda bafethu, uSambulo uphilile nathi bafethu. Ngikoshamasi undonga esho esikhona uzweni bafethu. USambulo beyikheli ebilisibhalela mase sifuna ukumvakashela. USambulo besitshela ethi besithanda ngaso sonke isikhathi ngoba uthando iyona into yonke ebibalulekile kuSambulo. Ngiyabonga. Lokho impilo siyaze eqaleni size siyokhipha ekugcineni, emasontweni onke nasemathwaleni, ngoba sonke asilazi usuku lethu lokuzalwa kodwa lokufa akukho namunye laziyo. Izolo bengibala iy'nsuku zami zokuphila, namhlanje kusele imizuzwana nje ligamanxa ihora nami nginishiye cosicos, kuyaphela ngokufa. Ngezwa ngiphelelwa ngamandla, ngahamba ngaye emtholampilo. Udokotela uyabuza ukuthi bangakhi abantu othandana nabo. Ngithi bangaphezu kweshumi, kodwa engilala nabo baningi kakhulu, abanye ngisabakhumbuli. Wathi uyena uphike egcina ukulala naye. Ngathi ngokukhumbula kwami bekunomkhosi lawakadube esigodini sakwanxamalala. Ngingengazile ngoba ngempela sonto sengibudlile, ngiphaphama ibhulukwe seliphansi, okungenzeka khona umonakalo engiwudalile. Nkosi yami, hawu, inkondlo zami zeminyaka bengithi ngizophila ngazo, buka manje ngibulawa yizo. Nangapha kuyafikwa nkosi, nami ngapha ngiyafa nkosi, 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 kuyaphela ngonkosi ngoba siyalazi usuku lethu lokuzalwa kodwa lokufa akukhona munye olaziyo nje. Izolo bekubala iy'nsuku zami zokuphila, namhlanje kusemzuzwana nje ligamanxa ihora nami ngikushiye nkosi, nkosi, kuyaphela ngokufa. Ngathatha intambo ngayigaxa esihlahleni, ngayibopha ekuqaleni, umphefumulo waphuma kancane kancane, kwaphela ngokufa. Hawu, zavuma izayona emathuneni, zathi yonke indlela idlula la, zathi nawe uzodlula la ngoba ithuna lendoda isendleleni, awuzafakaza ingoma. Ngaphenduka isihloko enkondlweni zabafowethu, kwasukasukela uNkosi ebayimvu nje yenkosi, ubungeke umuzwe ngisho ekhuluma uma umnyathela. Yathokoza inhliziyo emathuneni ngoba kubalulekile ukufakaza kahle ngomuntu mesethule. Kwasiba nje mhlampe lokho ngamvulela amasangezulu. Nkosi, nkosi, kuyaphela ngokufa. Phinde ubhale futhi cofu. Athi buyela emzini wakho noxolo. Bathi omnye buyela emzini wakho. Unoxolo. Ayemane amagumbi omzi wakhe. uJehova engumalusi wakhe yena eyimvu yamadlelo akhe. Wahamba wayemkhulekweni. Wasihlanganisa noMvelinqangi ophila kuye enyameni. Ophila naye emoyeni. Ehambisana naye endleleni ebambisana naye emadlelweni. Ahlaza amanye amakholwa uthando lakhe endleleni. Uthe phambana nabe kumnyameni. Abafele endleleni nabafele ezibelethweni. Abadlwengula abantwana ezibelethweni nabahushula abantwana emaqeleni. Besela ngabe kulenkanuko beshiswa ungazi ukuthi bayafa enyameni. Babhekeni makhosana kaMsirayeli, Sibeyoni, Asheri, Zebuloni, Rubeni, oLevi, Juda noDani naFetani noGadi athola Xolo, xolo, umzimba wakhe inyama yezidumbu zabasali kanti ngaphakathi useyikoko kufana noJabasi. Yananini? Yananini ekuthananini? Ningaduki. Nina niyimithathu. Zibhekeni endleleni ebheke ezinkanyezini. Sapho lweAfrika. Kulo mhlaba nafika. Naba ziinsika zokuphila. Kanidalelwanga ukunqanyukelwa ngamandla nina. Bantwana bekhandlela. Nakhula ngothando mhlambi wamathole. Nafunda emaphutheni okudumisa kusonto sikole. Bantwana bekhandlela. Yakhala kudala insimbi yokungena kwenkonzo. Yabo manje sekukhale ukungena esikoleni. Ngisho esibalweni ngifunde lukhulu esikweleni. Ukuthi wonke amacala ayalingana. Futhi wonke amacala ayalingana. Bantwana. Bantwana amaphutha lawa zingcwezwana nje esifunda kuze uqhakaza. Usizi nokukhala ngendlala kamaduka nomoya isikhashana. Kusasa nizoqhakaza. Nizokhanya. Mina nizoba izibani. Ungumshini ogaya insimbi isikhalo sawo wonke amalokishi. Ungundikimba ezimnandi nezimbi uma qhamuka kushayisana izinkomishi. Ungumfana kalala umageza ebhishi umashasha kancane okuhle kwezikhindi. Ungumavuna engadlalanga ungumbumbulu mnini. Ngizobalapha ngoba kuthiwa ushayasibhaka kaqedwe elokishini. Uyayibona le nsizwa lelelana ibingumngani kini. Hleze wena uyazela okuthile ngakini. Uma nginayo bekungamahlaya belami insini. Yizi ngiphila izimpilo ezimbili. Mina bengingxenye yempilo yakhe yasemini. Abekwenza sekulele cha angiphiki vele ube ngumhlabeleli wegeja nepiki. Ebusuku bekhuluma izinto eziningi. Namezinye zaba ngisici ethi wash lokishi ekhomba indoda ngomshini icela ikhadi nephini. Umsebenzi wakho uklini ungekuzwe thina usesitokisini. Ibhungu lezitomu zelokishi uqedazeli ihembi jokisi esasele ezibiza ngenkazi yehlathi into ekhomba ngamehlo kuhle kwafishi ubuza ngokuthila kwenza ingakaphiki isosha ebelisebenzele endlini intoni ebelingakhohlwa yisokisi ubengulovuso ongahlukani nensimbi engumasosha afele empini ubeyimpandu ufele emntwini nami ngale nkondlo ngizovalelisa umngane wami unjanjini ucela nimphiki nami ngisendleleni owami ngicela uze ungangishiyi kwakhala isihlobo kwakhala abangane kwasekhala nensimbi izinyembezi zanjanjini sehlakane nebhokisi. Lo mzimba ugulela ukufa. Abaningi basola imini, amahlebezi sekuze kwamqoqa ukuhlwa. Okwakobani ukufa? Yabuza inhliziyo, uyini ukufa? Saphendula isimilo, ilapho umzimba ungasaboni ngasolinye nomphefumulo. Bantwana bami, ukuphila yintoho, umsebenzi wesikhashana, sebenza kanzima kusakhanya. Ngoba ukufa elinye lamagama esilisebenzisa uma sivalelisana. Ngakho-ke ngiphelezeleni ngokugcina nina enabelethwa nomina. Kulona umzimba sewuhlukene nomphefumulo, ngakho-ke qalani zome bantwana bami. Namuhla ngikubona okugcina. Lena imihlibulo yekhaya bantwana bami, ningesabi. Wena sisanda ukusha. Amalangabi nifike kabi nina mina sengihamba. Ngepha senibizi igama lami ngezikhathi zonke zokuphila kwenu ngaso sonke isikhathi uma seningikhumbula. Ngokuba nginikhulisile nina. Uyihlo wenu enilahlile. Namuhla nikhulile ningamadodana namadodakazi iqiniso ngiyalazi. Ukuthi imfudumalo yesandla sami ibuthaka ngaphandle kwenu. Ngakho-ke uma ekhona phakathi kwenu obe nesifiso sokungibeka amabala engabe saqala, ngokuba nginikhulise kanzima nina ngenhliziyo emhlophe, ngakho-ke kunecala niyithelo enhle, anizange nangibonisa amathumbu, ningivuse nangangishiya, nazi izithelo zempumelelo ngiyazibona kuthula. Kepha ningixolele bantwana bami, bengesona sami isifiso sokungishiya njengoyihlo, kodwa impilo iyona esikhethe ukungikhipha isidumbu. Ngakho-ke ngiphelezeleni ngokokugcina nina enabelethwa imina, ngokuba kwamina anginilahlanga kepha nganigcina. Ngakho-ke qalani zonke bantwana bami, kunamuhla ngibona ukuthi lesi sililo sakwami ngekwesokuqala sokugcina. Nina nizophinde nihlupheke ngokuba nganihluphekela mina, futhi nazi ukuthi uthando kuyilona lona yilolu mina enganinika lona. Kepha uma seniqala senibanga izinto zami, ngiyakunibuka sakushalaza naphambi futhi nazi ukuthi uthando okuyilona lona yilolu mina enganinika lona. Ngakho-ke ngihubeleni sahombo sengifike kubaba ngidibinize zimiseni zonke izimiso enganinyela ngazo ukuze athi ubaba ngilekile induku kababa. Ngakho-ke bambisaneni kakhulu okudlula unakuqala ukuze sitha singaboni ukube mndenini sekhona ongasekho ngokwenyama akangisekho. Ngakho-ke ngiphelezeleni okokugcina nina enabelethe imini. Kunabangani bami asebashona, sebeyizinyoni ezindiza phansi komhlabathi, sebeyizingoma eziqhuba phansi kwamanzi, sebeyindaba efundeka kahle amagama bebheke phansi, bangubuhle bokufa uma ngizohlala nabo ngale kwethuba. Mina igama lami uNhlanhla uSonkondlo, aphenduka inkanyezi yenhlanhla uma edlula bafisa ngayo inyanga, ilanga, inkanyezi yenhlanhla zakuncantathu kuhlangene amakhosi isonto uma liphela lakhe inyanga. Ingane ikhala. Indaba iqala. Isifenqe ezintsha shona malanga. Sibhekane nomthakathi. Nomkhathikazi. Sakuba. Sakhe sikamuntu asibone macala kuyabhala. Hayi ngamahlaza abantu kuphela. Kodwa nangawemvelo nomhlaba. Ngiyafisa ukuthula iqiniso liyanqaba. Ngiyasaba. Khona bazokubeka amabanga. Kungcono sixoxe ngolwimi lezintaba. Nini nife kinani aka. Nibelana, nikelana. Nini nini nife kinani aka. Lalela. Isikhathi sakho sokuqonda siyeza. Okwamanje bamba. La kuse-Highbury. Abantu bayaphenduka abakutholi. Ungangena khona bashwanqe inwele. Bathi ufunani wena la ngoba kuse-Highbury. Abantu abaphilayo abangeni la ngathi ngizobuza nina. Ngizobuza nina ukuthi nabulawa yini. Ngifuna ukuhamba kahle emhlabeni. Yabamba ikhanda indoda yathi Nkosi yami mina ngabulawa yisandulela. Ngashiya umfazi ney'ngane emuva ngakho buyela emhlabeni. Utshela abantu ukuthi akusilona ihlazo ukuthandana nomuntu oyedwa. Kunalokho iy'nsuku zakho zokuphila ziya ngokuba zinde na. Use-Highbury. Khona ungidonsa ngemumva. Ngithini ubani loyo? Uthi imfofo uthintile umphetho wengubo yami. Ngifuna ukukutshela ukuthi mina ngabulawa yini. Mina ngabulawa uthando. Ngasuke ngaxabana nomndeni wami nabafowethu mhla ngithola intombi. Ngangiyithanda kakhulu kwaba nzima ukwamukela noma isengishiya. Amathuna iyona indawo engangibona ingifanele mina. Ngakho buyela emhlabeni utshela abantu ukuthi mabengena othandweni. Bethande ngenhliziyo ukuze ingqondo izokwazi ukucabanga ibatshele basebethanda mawala. Use-Highbury. Abantu bayaphenduka abakutholi ukuphumula. Ngibona umama omdala eza ngakimi. Ngithi khuluma mntu omdala wena wabulawa yini? Wathi mina mntana ngafa kahle iy'nsuku zami zokuphila kwase kuphele zona. Okungiphatha kabi ukuthi ngangishadile. Kodwa uma ungabuza ukuthi umyeni wami uthanda muphi umbala ngeke ngikutshele. Ngoba ngangethe ngathi emshadweni yonke into nje ingami. Ngangihlulwa ukubona noma esegula. Ngiqhuba ingane ngithi akafuni ukuyosebenza lo. Ngidlala ngesalamu senkosi bandla uDlamini. Ngakho buyela emhlabeni utshela abantu ukuthi umshado uyafana nomsebenzi. Mawuhlulwa ukuhlonipha nawe uyaphela la. Use-Highbury. Ngibona omunye ezulazula endaweni eyodwa. Ngithi kwenze njani wena wabulawa yini? Wathi mina ngabulawa amabhunu ngesikhathi sobandlululo. Angiphuca umhlaba maqeda ngibulalela nomkami. Ngakho buyela emhlabeni uyotshela abantu ukuthi bengathele ngokucophelela ngoba lo mhlaba abawubekayo manje kusasa kungenzeka beshawe iwona la. Use-Highbury. Abantu bayaphenduphenduka abakutholi ukuphumula. Uthi omunye uNkosi ngibambe ngesandla ngingasho empilweni ngithi inhliziyo kaJesu imnene wena vuma izono khona uzothethelelwa wabulawa yini? Yahleka kancane indoda. Yashona ephaketheni yakhipha igolide nesiliva. Yathi mina ngabulawa ukuzehlisa. Ngasuke ngahlala kakhulu nabantu abangenalutho. Ngibe nginakho konke. Kanti nabo bangifuna konke bangiphuca konke baze bangiphuca ngisho umphefumulo. Ngakho buyela emhlabeni uyotshela abantu ukuthi abamsaba umuntu ngoba engenza noma yini bese kufuna imali la. Use-Highbury. Abantu bayaphenduka abakutholi. A slave. Umhlabathi ubhikisha uthi ukhathele ilamakholwa aphila ngengxokozelo ebesefuna ukulala ngokuthula.